Sibingelele babukeli emakhaya belela phansi kwetelo lethu umgqozi babukeli emakhaya bikelela ingwenya ezinye ingwenya babukeli emakhaya namhlanje ke sibhalele ugogo la wathi ucela simsize unenkinga nomzukulu wakhe uyamhlukumeza and futhi ubuye ayithathele ekhadini lakhe lempesheni kodwa ke babukeli nani niyazi akunamane angile ngamaningi ake sinikelele khona before sikelele khona babukeli ngicela ningakhohlwa ukusubscribe si-like si-share si-comment babukeli ngicela ke sike siphinde futhi sike sithi ukunyusa lapha ya kuma like ngicela nje mawuqeda nje ukubuka ungakhohlwa ukupressa lelo button lika like cost imali kumahala just nje ukuthi nje ulike ukhombise phela ukuthi ke uyayisupporta imisebenzi yethu ezisabantu abamnyama bazamayo uma fethu double check ezi lapha yabo fethu ngajabula ngithi kodwa ngibengijala ngikilindele mfana yebo God hawu bakithi yebo ngenani yebo ayiko bye sesizesafika Nkosi awu nenza kahle Nkosi ngiyafika kudala ngilindile inkinga hayi shema hayi gogo phela angazi ukuthi angazi ngayichaza kanjani lento and manje into ebuhlungu ukuthi ngingedwa and abantu baningi abanye abantu uma bebhala babuye banga-understand ukuthi ngingedwa nje vo so inqwaba yabantu ababhalayo and kumele ngibalandelanise ngendlela ababhala ngayo nami ngixolele nentombi endala ukuthi ngithathe isikhathi sokuthi ngiphendule kwi-message yakho isimo nami ngibhekene naso sengijabulela bona ukuthi usufikile ngoba bengile ngindile yebo gogo hayi kona-ke hayi shem sengiyabonga sesize safika yebo gogo ungasithi nje fahla ngani nami nenkinga lapha lo mzukulu wami uyangihlupha Thomo uyangihlupha kakhulu ngifise ngisho ukufa uyazi lo mzukulu wami ngimkhulise emncane usho ukuthi ngamkhulisa ngathi mhlawumbe nje ngithi wayeno 2 years wayene 2 years njengoba nje sekhule kangaka okay gogo yazi bese ngathi mhlambe angazi singenza kanjani ukuthi sizama ukuthi yonke into the time uyichaza naye abe khona hayi ukuze naye gogo mhlambe makuwukuthi khona into naye mhlambe emenza ukuthi enze lezi zinto obuthe uyazenza mhlambe naye ayichazele isayidini lakhe angazi noma ngizomela ngoba ngendlela ahlaza ngayo Nkosi yami uhlaza no phela sina gogo uyazi esidume ngako somthela umpentshisi phela thina usengamanayo sibonga hayi ngitshele nazi nje into ngendlela ahlaza ngayo hayi ngeke akwenze usho nalanto makhelane bayamazi mhlambe unentombi endala ngazi ukuthi singenza kanjani ukuthi simthole hayi ngizothumela ingane imisi njengayichaza inteni ngizomane ngithi nje ngicela aphuthume ezilana wama ngabe ngithi ngizomthuma ozomane ayifike ngesikhathi sakhe singcono ngibeke into ephuthumayo ngithi ngicela uyaphuthuma ngafika okay go athi ngibheke ingane what boy
Hayi sengithumelile uyeza khona manje. Yebo. Sengithumele. Hayi. Themba ukuthi Yebo ngoba phela ake mehlaza. uyini umfana noma Intombazane. hawu eyibo. Intombazane. Kodwa ungendlela enza ngayo ngathi umfana. Hayi kodwa sithembe ukuthi uyeza. Hawu, wathula kanjena usabingelele nabantu abadala. Babingelele. Oh baba. Hawu, okwabani nabantu abadala. Izalele lezo sizakwana gogo. Hayibo wena. Awuhloniphe na ulalela. Yebo futhi. Hayibo. ngapha size kuwena kahle kahle. Phela gogo bengimele ningitshele kahle gogo lento ngishaya. Athani uyinkosi yini wena, uyinkosi. Kufanele kuguqe ngedolo. Hayi awahle wena, awahle Ngikhathele wena gogo. Wena mina ngikhathele wena. Yimina ngikhathele wena. Manje gogo ngibiza Hayi ngishayela gogo. kahle wena. Awuhlale phansi ufuna ukutshela imisebenzi yakho oyenzayo wena. Lo uyangihlupha kabi lo. Yebo. Uhamba nabafana, ubhema utshwala, uphuza utshwala, ubhema ugwayi mangimbiza, afuna ungisiza ngalutho, afuna ngisho ukuthinta ngisho umshanyelo wonke. Ngidlubusha bami gogo. Oh uyamuzwa. Gogo mina ngikube ebusheni. Ayikho into angisiza ngayo, mina sengikhathele uyena. Mama ngithi akangihambela akafuni. Wesisi. Hayi kabi. Ngicela uqale nje ngikubingelele. Igama lami mina ngingwenya. Sama ngaphansi kohlelo umgwazelo la. Sibhalelwe ugogo la. Kaza kabi lena. Uthe ugogo unenkinga nawe kodwa ke angifuni ukuthi ngigxumele odabeni. Yazi ngishaba isikhathi bandla. Lalela. Abangani bami bayangishiya la ngaphansi. Uyamuzwa? Sisi. Uyamuzwa? Sisi, ngicela sihloniphane. Angithathazana. Ngizobona. Ngicela sihloniphane. And ilalela la sisi. Thina ungazizeni ngale ngqondo yakho. Mhlambe yokuhlaza noma ini. You understand? Into Uyabona nje mina ngijase kabi nje bekhulu. Uyabona into eningithola la. Wesisi. Unenduku lo. Sisi. Awuhloniphi. Ayinathi akuhloniphi. Awuhloniphi. Ungasithathi nje ngale ndlela yakho. Gogo, bese acela-ke ukuchazeleke udaba-ke ukuze sizoza ukuthi kwenzakalani. And nayo sizwe udaba lakho ukuthi mhlambe naye lumi kanjani. Hayi ngathi mina ngisacela nje ukuthi nginichaze la ngale ngane. Le ngane lena ngiyikhulisa incane. Yebo. Le ngane ayilaleli, ayingilaleli, ihamba iyenza umathanda, ihamba la ithanda khona ibuye ngesikhathi esifunani. Ingqongqozele ngisho ebusuku, ngivuke ngize ngizoyibona. Manje kumele ngilale ephike begogo phela mangani ayisizi ngalutho. Phela into ephambili kuyona utshwala nabangani. Hamba yonke indawo la ithanda khona. Sangikhathele mina ile ngane manje. Mama ngitshela ngithi ayihamba ayingihambele. Hayi ayifuni. Uzohamba yini? Ifuna ngisho ukungishaya le ngane le. vele gogo deserve gogo induko. Ngeke gogo ngiyadlale wena gogo. Uyezwa? Ngeke phela. Uyayizwa ke le ngane? Sorry. Yebo futhi. Hey. Uthini? Hayi bandla. Ugogo ufuna ngipheke ngiwashe izitsha la ugogo ekhona Ayikwenzani awuzwa dada uzwa. Singihlele. Yashintshwana futhi. Hayibo. Phela yashintshwana. Imake sisi. Imake. Hayibo. Imake asiqale nje silungise leyo ukuthi ini ayideserve. Lalela ke wesisi. Yabona mina ngiyokushaya ngihlangezwa ukuthi ubeke umuntu omdala isandla. Abe bhuto kungizame kanti. Habe. Wesisi. Uyezwa? Sisi. Ngitshelile ngathi ayihlaza. Into engizokwenza yona. Tshelile. Ngokushaya ngikudonse ngamabele ngiklinge lapha eminyango mina. Wena gogo uyojabula sengishawele sigoro ngilandele zona la. Angithawuzwa wena, angithawuzwa, angithawuzwa. Angithawuzwa. La uhlale phansi. Angizofuna ukulalela wena. Sisi. Lento yakho nje thina angeke asiyimeli thina nonsense. Nonsense asiyimeli thina umuntu siyamdisciplina futhi ngale ndlela yokuthi sokushaya sithi basiqeda ukushaya sikuthathe sihambe nawe siye police station sifike sithi na amaphoyisa watshela ukuthi sikushayelele. Sibheka nensango lento. Lalela gogo. Lalela la sicela kuphi ugogo ethu. Gogo naye ngathi ngashesha manje ngijabule. Lalela la wesisi. Sisi. Lalela la. Angithi ubizwe ucelwe ithini. Iyona ndlela bekumele sikucele ngayo le ngoba kuba ubizwe ngenye indlela ubuzokwenza ngenye indlela.
uthi ujahile ngabe ujaheni uthi ujaheni kaningibuzelene lapha emhlanga sakhe angithi gogo usuyitshelile idlakela lezo ukuthi ngiyabhema ngifuna khona gogo ngiyobhema bebe bebemta gogo yangithekela yini insango angazi one awusebenzi awufundi uhlala la ngaphansi kophahla lagogo and umgibela ekhanda ugogo imali wena uyibona uyini and uyibona ukuthi ikusasa lakho liqhakazile njengoba ugibela ekhanda ugogo lalela la sisi thina ke simele lento yakho yabo thina makuwukuthi uthi sesikoleni ngihlezi ngibizwa njalo ngibizela lo dodi shayi ngande abantu esikoleni yabona lento wena lo sekushana nami-ke manje sizokubonisa ke thina sizokubonisa amabele empukane ngekukela thula uzokubona-ke lokho ngoba besacela usichazele okunye ayinkinga ngakho ukuze sazi ukuthi simi kanjani nakomakhelwane xabana nanomakhelwane lo akazwani namuntu nje uhlanya nje lwendawo lolo laziwayo ngikhathele mina ile ngane ngikhathele ngempela okay nemali yami noma ngithi ngihambile ngiyohola uyathatha imali yami abaleke naye ahamba ayodla utshwala uyayibona-ke sisike nayo-ke inkinga uyangikhomba ifune ngenkani imali yami yabona-ke kahle-ke njengoba sila sizele yona lento yokuthi wena ukwazi ukuthi uyithathele imali kagogo bangiphelile ngisho ukudla shavale ngithi nta ngiyamdlisa shavale ubhoda atshenge natathatathatha alibeke lapha ningalifaki ngisho amanzi okay gogo wena gogo kahle i-way forward yakho ithini ngomzukulu wakho ngoba asifuni ukwenza into ugogo engazange asho ukuthi bantu abamina ngifuna ningenzele lokho akeni imiyaleni ngicela akeni imiyaleni khona esihlazeni imiyale mangabe uthandani gogo ngithatha ngekhanda gogo hayi yazi gogo mina indlela engibuka ngayo ngibona ukuthi kungakuhle ukuthi usisi lo akahambe aye kumzali wakhe mhlawumbe ahlale naye uphi yena umzali wakhe ukhona ubaba wakhe unobaba wakhe kuphela unobaba wakhe kuphela uma wakhe kade ashona okay kwenzeka kanjani ngobaba wakhe gogo ayo baba wakhe sengikhulume naye sengikhathela athi ngimfonele ngimtshele ngithi akafiki angafuna angafiki agcine engafikanga hayibo sisuyaphi sikhuluma nawe mina sifuna ukuyibhemela mina ngithatha into yendaba mfethu yabona ukuhamba ngifuna ukuyihambela mina manje sicela ubuye lihlale phansi ungafuni ukusize phela futhi musungibamba kanje hayi hlala phansi hlala la ungazuzuye kude hlala la gogo ngicela ukuthi kancane ngingene la phakathi kwakhe ngoba usisi ungazi ukuthi unako mhlawumbe ukuyibona ungazi ukuthi uyena unamandla phela kumanga athi ndoda sihlale nawe la yini inkinga ngifuna ukuyobhema nje no 10 awu minutes dad ngipholisa ikhanda yabo lento engitshela yona la imake siqede lento esikhuluma la gogo ubusachaza gogo usiphazamisile usisi lo ukayithatha ikhadi lami lo ahambe nekhadi lami ahambe lezi indlela zakhe sale la ngihleli la ngingena kudla ahambe azabuye ngoba sekuthanda yena lo dodi yebo gogo lengihleli ke mina phela ungixoshile nje gogo uthangaze usulangixoshile nje usukuthathela ungathenga phela ukudla lengisuke ngihleli imake wesisi imake sisi yini ungahambi ufuna amatoho ukuze ukwazi ukuthi uphathe imali mina ngisamusha kabi mina lokubona nje ubona nje le TV nje lokubona eyesibili eyokuqala naye wayibulala bephuna nabangani bakhe lana yafa wayona-ke lo imali yaba basho ukuthi kuyomele ngihambe ngiyoyidayisa ngoba imali yababa kanjani ngangizwa iphule kagogo tshele mina awuyayipula ngise kagogo wena uhlaza wena uhlaza abantu awubazi ningiphekeni-ke phela manje so yabona-ke namhlanje sokupheka sizokukhipha lokuyitshela ukuthi uyazi yabona namhlanje sokubonisa ukuthi thina soba namaze ngibone mina ingane nje gogo sicela-ke ukuthi kube wena ophuma ne-decision yokuthi senze njani ngosisi
Hayi mina engandama ngifuna nje ukuthi ngale ngithini. Mina ngifuna ukuzwa ngathi njengoba niyambona ukuthi uhlaza kanjani yini indlela engahle ningisize ngenze njani ukuze ngihlukane nale ngane. Gogo usizusizwani gogo hlala phansi gogo kwehlisa umoya. Awuvala umlomo sikhuluma nawe. Uthi angehlisa umoya. Awuthule ngizothi sengimuthi mbhili manje siyabona ukuthi asidlali. Gogo bengisacela ke ukuthi gogo mhlambe singakwazi usisi ukuthi sike simuthi kumuthi athi shwi baba wakhe ngoba Yebo. ayingeke. Yebo. Ngoba ntombendala mazoqhubeka libe lihlala nalo uzoza kusalanise nengeke. And uzomelwa inhliziyo yena. Ngifuna ngisho ungishaya lo. Tshela. Ngibona ukuthi ayisekusele kancane angikhombe kanje njengengane. Nini gogo? Tshela. Gogo Uyazi uyenza koma spice ngwafaka. Ihlelo wenza ngayo. Anganidadele wena. Lala makhamera akho mina ngizowaphukela ngamanzi khona manje Jesu. Awuzame Awuzame. ngifuna ukuthi ukuzame sike sibone ukuthi mhlawumbe Awuzame. Ngicela ukwenza ngongena. Awuzame sokubonisa ukuthi thina soba. Lalela ke sisi awukuchazeke nawe ukuyichazele nje into yakho ukuthi lezi zinto ozenza uze yini inkinga yakho ngoba lalela sisi kahle mina ngizoyibeka nje iqonda indaba ngeke ngilibele ngikuthi lalela yabo nje ubuhlala la emzini kagogo ugogo ukwenzela kahle ngathini kahle ugogo wena ukwenzela umusa awusebenzi awufundi umahlalela onengane umahlalela yabo nje konke nje okwakho nje kuningi kabi and awufuni ukuyosebenza hamba usebenza uzosebenza manje kanjani yini akafuna muntu lalela angithi wena uyihlongandlebe ufuna ukuthi yonke into wena phela uclever angithi uzenza uclever idakwa insango uthi usuka lapho uhambe uyokwenza ukuthanda wakiba nangamadlebe lo insango izwakhe Hey kodwa gogo ke gogo ngathi usiyangiqambela gogo wabona nje gogo lo nto ekhuluma ayikho gogo akade ngabhemile sis uyada futhi mayiseka usuke usuphekile nje gogo kumele phela ngidle ayisokuphekelwe ukudla wesisi asike yabona ibhothi uligeza kanjani asike yabona ibhothi uligeza kanjani uyakwazi stili ulethathi banja kanjani asike sihlaziye lento uyazi ukuthi wena useless kahle mina ngizokutshela nje iqiniso kahle wena uzohlukumeza umuntu omdala emzini wakhe yabo umdala umungaka dala unkosikazi lo unkosikazi wabagogo Oba gogo tshela ungizamela amathesha amadala nakho ukuthi angihambe nawo hawu usungidakela watshela ama TV lo walandela nje gogo tshela ngiyogibita namasoda gogo gogo ngiyayeza gogo gogo ngishaya gogo ngishaya kwengilandeli gogo hayi gogo mie kanti manga ongaka sis yabo lento oyenzayo ayisekho right musa ukwenza izinto ezirong emzini umuntu omdala sisima usubona ukuthi mhlambe ikhwaxa sezinkulu awuzame ukuya kwenye indawo uyoyizamela impilo yakho wedwa ahamba ehostel uhambe uye emqashweni noma ucela ubaba wakhe akuzamele indawo hamba ohlala wedwa ukuze uzoyibusa into kuzophika kwami sengihlala ngedwa yezwa hayi yezwa hayi uzenenye ngaphela ke manje angizene futhi wena kahle wenza ugogo igeli lakho neyisa wena ngapheka ugogo shele yezwa mina ngisadla ubushawo nami sofika isikhathi sami ukuthi yonke into okwamanje nje ugogo akapheke nje awuzodala ufika flashaya ngani hayi ngeke sisi akhathi isitha sibeke lapha kusashwe yimini sisi ngoba ngengihlala endaweni engcolile awukushayise ugogo ngomoya
mhlawumbe makuthi kuyenzeka singakuthatha sambe nawe sekubaba wakho mhlawumbe uyena ubaba wakho fika kusuke esedakiwe kufanele kuvuke mina ngimvulele ngqongqoze kahlawumbe umsino lengqongqoze emnyango kumele phela gogo awuze uthi kumele uDoti futhi mangithanda ngiyodlala nengoma la usuku konke siphuze kube mnandi gogo uyafika nabangani bakhe la udansa konje njengoba yaze yafa nje ne-TV babheme la kumnuka intuthu insangu la kube yisimanga sisi awuzama ukwenza ngenye indlela ngikhathele usho ukuthi wena bhuti nje ubizidlayela umuntu ungaka nje wena bhuti uqoqovela wena ukuthi ubusha bakho awukazi ubudla ubusha bani sisi awukuchaza ubusha bani bhuti mina ngithi okay mina bhuti yabona nje ngisazobona ubusha bani kakhulu kabi nje mina akaze ngizweke into wesisi uma uyi-2K pho sekumele uhlumeze mina uhlumeze intombi endala Anhlumeze mina wena kodwa nje yena kumele aphekile ugogo ngeke akwazi ugogo kathele manje yena uyena ngifisa ngathi ngamanje ngabe nje uyahamba sisuke phambi kwami ehlanga and manje ngizocela ukuthi ugogo kube uyena ukuzokhipha i-decision and manje yazini sisi khona into eke wayisho laphaya uthe wena ninogogo niyashintshana kuyiqiniso ukushintshana ndlela yiphi angithi uthe wena kumele nishintshane nogogo hayi ugogo kumele ube wena ohlele epheka hayi bo nansi umhlolo yami bo mina nginasikhathi phela mina ngingidinga abangani sokuphuza utshwala nansi umhlolo bo siza ngobumnandi hamba nje wena ngihambele hambele cela ungihambele zingithathele na zingibona ukuthi zenze njani ushonephi gogo noma ngifaka emgqomeni noma emgodini laphana emngeni lapha emfuleni uyinto okuhlala emfuleni wegogo sizocela-ke gogo ukuthi mhlawumbe angazi noma wena wehluse ngikhathele uzosipha inamba yababa wakhe ukuze noma uyena ozosikhombisa i-direction yebo akababa wakhe ya awuthi uthi akayi lapho ufuna ukuhlala lo ukuhlukumezana nami la uthathe ikhadi lami lana uhambe uyodla ngayo utshwala angithi usuyalifihla manje ngifile gogo usuyalifihla manje angithi kuba ngoba phela kubasengiwonile ngabe awukho la noma ngithi ngizolithola kodwa ngizolithola nawe uyakwazi ukuthi ngizolithola uyahamba wena uyahamba mfunde la wegogo kathele wena sekuwena-ke ntombi endala okumele usiphe isinqumo sokuthi thina njengoba usicelile ukuthi size la kahle kahle wena yini ofisa ukuthi siyenze ngifisa ukuthi nimthathe nimise khona kuyise angisamfunje la ngisamfunje okay samfunje la ekhaya uyayizwa-ke samfunje ukuthi thini thathani imisekeni uyise so kushuthi-ke thina-ke sinama-option amabili one uyazenzela uyayisukumela la uyayiphumela uyayihambela iy'mpahla zakhe aphume jakahamba angiyindawo nawe-ke sigora ngeke ungitshele ukuthi angiyenzi khona ngizolithatha yothi ngithathe khona izixolo zakhe la esikhwameni ngiyithatha sisi asambeni sisi angiyilapho sisi njengoba ngingachaza ngathi kunama-option akho option la ngiyindawo ngiyasho bekumele uchaze ukuthi sisi ufuna ukuphuma kahle noma ufuna ukuthi isekhaya lapho ngiyindawo ngiyasho ugogo phela akasakufuni hayi bo uyayishola uyayishola nomakhelwane ehlele batshela kanje uyayishola ngiyindawo mina bonke bayahluleka bonke bahlule hhayi-ke asike sizameni thina sisibone ukuthi mhlawumbe nathi sohluleka yini ngiyindawo mina ngobile kayi-1 mina osibili ngithole esithombeni bhuta ngiyindawo yabona nginqokonqoko le ayindawo ihlela ngokonqoko ayindawo abo nje ugogo nemthwalo yakhe la ayilandayo nasi into zakho nento zakho la sakufuni ngatheni wena hamba ngatheni
ngiyacela gophuma hayi. Ngiyacela wena. Hamba Nkosi yami. Hamba. Hamba bona wenze njani. Hamba. Suka kanjani naye? Ngifuna Angithi? athambe Angizwa gogo. Mbuyiseni nange siyaxolisa ufuna uthamba ulalela into eshoyo mina ungenzi into ofuna wena sonke isikhathi ufuna uzwe ngami ngiyakutshela khombisa ukuyisona nenze into oyenzayo Ngiyaxolisa gogo. kathenda wena Wesisi. funda ukulalela Angithi yabona ukuthi thina sihlele Ngiyaxolisa bhuti. thina umuntu masemkhipha siyamkhipha sidlale nezingane. Yebo bhuti. Manje ke khuluma ke nangu ukhona. Nayi intombi Bhuti endala. abangani bhuti. Benzeni abangani? Angihluphisa ngathi ngimhlupha. hlukani nana Ugogo uhlangana nalo. kanana Angazi bathi ugogo ukhuluma kakhulu ngimhlupha ngidla imali yakhe. awu Awunamanga lokho. ubangani bakho bathi idla imali yami Nabo ba-rich emakhaya manje mina anginalutho mina bhuti yokufaka ubona ukuthi udla imali yami wena angabe ngicabangela mina wena Ngiyaxolisa gogo wami ngiyacela kubami ke ngiphinde. kodwa beyini ungiphilisa le mpilo kodwa beyini Ngiyasuka kodwa beyini ungiphilisa le mpilo Gogo lokho bengibukisa ngami labantu Gogo decide phuma nento eyodwa gogo ukuthi simenze njani lo ngoba uma uzomyeka uzolibele Ngeke bhuti ngiyathembisa bhuti wami ngiyathembisa bhuti manje bhuti ngiyazala ingane angizazi nokuthi ezoba nami bhuti ngikhathele le mpilo engiyiphila nami bhuti ngiyalidinga usizo. Manje ngisaba ngisho ukukhuluma nogogo nami ngiyalidinga bhuti usizo. Hayi gogo bengicela ukuthi ke usungashoka ukuthi gogo senze njani from manje Ngiyacela gogo ungangixoshi ngiyacela gogo wami ngiyacela gogo. imali njengoba utshontshe imali kagogo nje ugogo umphilisa kabuhlungu Bhuti ngizohamba ngiyoba amatoho imali ngizozama ukuyiphesha lapha nalapha. hlale mina ngilambile ngikahle Ngiyacela gogo Njengoba utshontshe imali kagogo. hamba ayoyiphuzela utshwala ayibhemele ngayo abangani gogo bayangihlola. Okay wesisi yazi senze njani asenze intelo meke waphinda gogo angithi number yethu nayo nayo inamba yenu yebo gogo meke waphinda kodwa ke angayi kakhulu ngicela kube yiyona intombi endala ezosho ukuthi senzeni yabo nje mangathi ugogo manje siqubule sambe nawe thina hayi sisi nawe uyabona siza namanje Gogo cela uyopheka gogo. hayi kahle awulalela ugogo uthini kuwena gogo cela ke uke umnike iyalo and umtshele ukuthi meke waphinda ngeke sisaxoxa ke mase sibuye sibuya siyamthatha Yebo gogo. akaphinde futhi alibhekela yebo yabona nje manje nje ngicela ukuthi ube yingane ungenzi into efuna uwena Yebo gogo. ungalo up and down la emzini yabantu nakubangani ube yingane ungalo ubukisa ngami nakubantu lo ngihlekwa abantu ukuthi ngihlulwa uwena Yebo gogo ngixolisa. awushintshe isimo nawe ube umuntu uyeke nokuweyisa nokungidelela uhlukane futhi nokuthatha nekhadi lami lempesheni ngoba okulandelayo ngiyokubopha mina Yebo gogo ngibophele nje uthatha ikhadi lami gogo Nkosi yami gogo sengone kakhulu ngiyaxolisa gogo wami. futhi angizoyishintsha nephini manje Gogo kulungile gogo noma ungangenzani gogo kodwa gogo ngicela ungangixoshi. khathele nje manje wena ngicela ukuthi ushintshe isimo ube yingane ungalo wenza lento Noma oyenzayo sikho ngitshela ngizosithatha. ugeza into ukuba ugeza uklina la endlini Yebo gogo. nawa namawindi buka kanjani nafuna ngabe amawindi ayi buka amakhethini kanjani Yebo gogo sengizophakela nezinkukhu gogo ngishanele negceke. konke ngisho namagundane namakati kulungile Yebo gogo. Ngiyaxolisa nanibobhuti. sesi uyeza ukuthi ugogo kahle akalwi ngeke ugogo akuxoshe emzini wakhe Yebo. into exabanisa nogogo ukuthi wena awufuni ukulalela imithetho yomuntu omdala Yebo. lalela la sisi without isandla esigandile empilweni awilutho ngeke ukwazi ukuyibusa Yebo bhuti. umuzi Abangani bhuti. wesisi ngicela ungilalele before ukhuluma
ngeke ukwazi ukuyibusa emzini kagogo. Uma usufisa ukuyibusa phumela ngaphandle uhambe uyibusa. Umuzi nomuzi kumele kube khona umuntu ozokushayela umthetho okuthini, hayi umthetho wokuthi mhlambe uyakuhlukumeza, umthetho wokuthini phela uhleli kwakho. Uma ungasashayela umthetho suke sekufana nokuthi usuhleli kwakho usuyazenzela uyayibusa. Isikhathi ofika ngaso yonke into nje ubuye ngesikhathi. Ugogo mayethi meke kwashaya u8 kumele ushaya u8 ungaphakathi. Meke kwashaya u8 ungaphandle ugogo uzosifonela. Thina singafika nango8 ebusuku sifike sikubamba sikuqukule obancane ukhulu ngangeni kusebhizi sifike sikuqukule sikukhiphe sami ngoba udlala ngomuntu omdala ugogo manje. Yebo ngiyaxolisa futhi. Awucace ukuthi kwenzakalani. Ngizokwenza konke ugogo akushongo. Hamba oqasha uzoyibusa. Umuntu oyiphathayo umuntu osuke sehlala kwakhe. Njengoba uyingane ongaka nje usahlala ngaphansi kwesandla somzali. Yabo gogo njengoba ekuthathile wakwenza waba umzali wakho wakuphi shelter. Kumele ubonge lokho. Uyazi ukuthi abanye abantu la eminyango abanalutho. Khona umuntu umfethu olifisayo leli thuba wena onalo. Yabona mina njengoba ngikutshela manje. Khona umuntu oyintandane akana baba akana mama akana gogo akana bani. Usele nje yena. Njengoba wena udlala ngethuba elinga yazi ugogo ayikho into angeka angakwenzele mangase umuphe nje inhlonipho. Ugogo intandwa nayo inhlonipho. Awuhlonipha umuntu omdala. Awuhlonipha umuntu omdala. baba uyeza Uyazi? Yebo futhi ngiyathembisa. Awuhloniphe umuntu omdala. Ngiyathembisa. Yabo next time ngibuya la ngizobuya nemvubu. Yebo futhi ngiyathembisa ngizokwenza konke ugogo akushone nishoyo futhi. Gogo nangoku sisike eseyithoba ngithemba ukuthi ke njengoba ekhuluma nje hayi ukuthi ukhuluma ngoba ebona thina. yebo Mhlambe ukhuluma ngoba mhlambe ke Make phela wathi nje ngiyanifonela futhi kunyaka yabo mase sibuye sobuya nemvubu. yebo make nje Mina gogo anginankinga. konjele engiqophisana naye Mina ngizomcibula ngemvubu ngimthathe ngihambe naye ngepolice station. yebo Ngithi akafike angibophe. Ngoba lezi ingane ingakho sezinje ngoba azenziwa lutho. Igijimisa izohamba yabo. Ifuna ukuthi ishaye mase uyayiqhuba yahamba ukuthi ngibophe. ngibophe yebo Naka amaphoyisa watshela ukuthi njengoba seyila size ngani. yebo Ukuze bangeke bayenze lento yabo. Thina gogo sikhuliswe ngenduku. Yabo nje mina ngikhula ngenduku. Yabo. hawu laba Ukuphuma esandleni somuntu omdala usuphunyiswa ukuthi usuyihlala kwakho. Usuyiphethe. olisimpela noma ushintshe nje isimo Kwenzeke. Njengoba Angenza iphutha uzothi futhi ne-TV ugogo ngaba uzofuna. kwakho. Uba wabulala i-TV wakho agogo phela ubaba wakho replace ne-TV wayibulala. Ubaba wakho. You understand? Yebo futhi ngixolisa. And awuyeke ukwenza lamaphathi emzini kagogo. Ngiphinde futhi ngisho utshwala futhi ngisabheka futhi. Safune muntu nje la Amaphathi ayaphela la emzini kagogo please. Ngiyacela. Yebo futhi. We gogo bengicela ngiyacela yazi gogo ngicela nje ungifonele beyiducuza ngifike nje awuthi usengaphinda hayibo we gogo usengaphinda yabo nje mina ngicela lelo suku lolo even noma gogo kungangifonela ngo1 ebusuku yebo ngibathole nje behlangene bebonke azizanga kahle yabo lapho ke gogo ngeke angifise ngalolo suku ngoba ngiyocibula kwasani ngemvubu laba ukuthi bayayekwa and lemthetho yakhona engasile lemthetho yafika nabezizwe yebo Ngiphinde kwenzeke. ibona benza kanje thina izingane nje zethu sabantu abamnyama zonakele zoniwa ilezi zinto lezi ingakho beba amahlonga andlebe ngiyacela sizokubopha hayibo wakwayizwa into enjalo hayibo mina ngiyazi mina lempilo le yalaba labo ngazothi khona nje something ethi nje eyathi nje qhi bona sesiyasisho phela sithi akusho ukuthi isikhathi konke nje hayi wegogo asikho isikhathi esinje
laba induku ukuthi abayitholi ingakho benje yabona mangase kubuyiswa induku ngiyakutshela wegogo bonke Hayi bangaqoqeka ngempela. lana Nabashawa. nanokuthi ke wena gogo abashawa ezikoleni. nanokuthi ke wena gogo ke enye into ke esishayile kakhulu ilento yokuthi thina njengabazali beingane sivisa nesiqhele einganeni kanti ithina abantu ekumele sifakele indlela ithina abantu ekumele sithathe responsibility yakhe hayi ngoba ingane sihlala la gogo thina sekuphelile hayi akumele kube njalo ingane kumele ibone kumzali wayo ukuthi okay kuphilwa kanje impilo nezoyibona kumzali naye edlebelendeke umdukwa nje engazi nokuthi wenzani empilweni hayi gogo mina ke ngithemba ukuthi ebengikuzele ntombi endala sekuthe ukuthi kodwa ke sengibonge kakhulu bakhona kwenu. ngizobuya sisi ngizobuya khululeka ungasabi makuwukuthi nje Khalelani, uyakhala ngikhalelani. hayi ukuthi uyazana mhlawumbe yazi mina ngimbuka ukuthi mhlawumbe uzama ukukhala Akhala isigebengu. hayi yena mfethu shiya kanjalo impahla zakhe ntombi endala ngicela sibonge thina Hayi, bekumnandi sisonke hayi ngiyabonga kakhulu nami kanjani ukuthi neligobe isosha leli. yebo hayi Hayi, ngathi nganjalo impela lamagama. nanomnini wegogo musidinga thina sikhona Hayi, ayikho inkinga. yabo nje nango-1 ebusuku beke wahlaba ikhona yabo nje inamba yakho ngizoyibeka eceleni ngiyibhale nje ukuthi ntombi endala Yebo. beke nje kwathi ntombi endala naye iringi ikhona ngingavuka ngisho ngo-1 wegogo Hayi ngoba ngavuka ngo-1 and ngomcebula ngomnqebula Zona ngomcebula izinqenkulu lezi. awuthule wena gogo uyoba neshwapha ngalelo langa mhlawumbe ngiyabonga gogo Yebo kanjani mbekayo. yebo